Wethu sekhona ngaphakathi sizoxoxa naye uMakhosi umama uMakhosi wabanzimande sikubingelele emsakazweni uKhozi FM. Yebo sawubona Mroza ngicela ukubingelela mase ngibingelela nabalaleli emakhaya. Ngicabanga ukuthi bakuzwa kahle ekhaya kodwa ngiyafisa nje ngathi mhlambe Mthiya athi ukuphakamisa kancane izwi sibone kahle ukuthi khamba kahle siyakubingelela ma. Yebo singiyanibingelela Mroza ngibingelela nabalaleli emakhaya. Mthiya sithile sathi sizoqhubeka sithi ezweni sakhile. Ma sitholile la ngodaba lwakho salithola na ku social media. Yes. Sikubona wenze ivideo ukhuluma hayi ngomakhelwane kodwa ukhuluma ngezakhe izingane. Ukuthi engathi awuhleli kahle ekhaya. Kulesi sikhathi sesithi khona 16 days of activism against the abuse of women and children la isimelene khona nokulinyazwa ikakhulukazi kwabesifazane nezingane sibona kungathi udlame lisuka ngaseyinganeni luza ngakumzali siyafisa nje usithatha usibeke usinikeze isithombe sonke siphelele mayelana nevideo yakho esayibona einkundleni zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu Mroza ukunginikeza leli thuba. Ngizoqala ngokuthi nje labantu engizokhuluma ngabo la bayinhliziyo zami. Mina ngangiyinhliziyo yokuqala ngase ngizala bona ngase ngibe neinhliziyo ezu3. So labantu engizokhuluma ngabo manje abantu engibathanda kakhulu engibathanda okudlula bonke abantu emhlabeni. Kodwa isikhathi esiningi bekungathi ngifakwe eplastic kwase kwavalwa ngaphezulu angathi ngisejele kodwa ngihlele endlini kwami kodwa ngizizwa sengathi ngisejele ngendlela izingane bezingangihloniphi ngazo. Ngicabanga ukuthi lesimo sesiqhubeke for 5 years. Ingane nje uthi mangabe uyitshela nje into esimple ukuthi ngicela uwashe izitsha ithi umuntu wathi ngizitsha kaziwashe. Mawuthi aclean endlini athi anginamuzi mina ngeke ngize ngiuclean. Ngikhuluma ngezingane mina engizindlulela imbhede unyaka uqala uzuyophela. Ngiyazicleanela ngiyaziphekela ngenza yonke into ngu-aunti ngifana no-aunti osebenzayo futhi more than u-aunti osebenzayo ngifana nesigqila. Ngoba azifuni ukwenza lutho mangashiya iphepha phansi noma ngahamba 4 days ngizofica kusalapho. Ziyangithuka ziyaphuza ziyabhema zibhema ngisho insangu ko-August. And into ezeyangisukumisa ukuthi mina ngibona sengathi ingane mayiqala iphendula umzali kusuke ku stage 1 lo phara. Mayisithatha ugwayi ufake emlomeni kusuke ku stage 2 uphara. Isiqhubeka isithatha bhema insangu u stage 3. U stage 4 iwunga u stage 5 uyohlala emgwaqeni. So angifuni ukuze kufike kulesikhathi sokuthi bahlale emgwaqeni ngoba ngiyabathanda. Khona benjalo bengona benjalo ngihlezi ngiphila ngokukhala kodwa ngiyabathanda. Ngize la ngoba ngidesperate for usizo not ngoba ngenza icontent noma ngifuna ukuduma noma ngifuna ukubuka. Yini abayenzayo kuwe? Bayangiphendula bayangithuka ngenhlamba engeke ngikwazi ukisho emsakazweni. Kodwa umuntu maye efuna ukuthi udoti womzali wena uyasha athi ngudoti womzali. Uma efuna ukungikhifela ngamathe uyangikhifela ngamathe. Ingane zakho sezike zakuphimisela ngamathe. Yebo. Zakuthuka ngenhlamba. Yebo. Omakhelwane bayalwazi udaba noma kuseyilo olwakho. Omakhelwane bayalazi udaba ngoba bengishaya ke angifuni uqamba manga bengishaya nje beyithi mayenza into errong ngithathe ngisho ibhakede lamanzi yabo lokuthi ingane ikwenza into ebhlungu ungazi na ukuthi yini kufanele uthuyeni ngivele ngithathe mhlawumbe 25 liter webhakede ngiqulele ngawo ngingazi nami ukuthi kufanele ngenzani. Sometimes ngithatha induku ngishaye. Omakhelwane ke abanye bangikhuza bathi angingazishaya njengoba sengingasayishaya sekuwesi kakhulu ke manje. Amazwi nje ezingane zakho ake akwenza wazizwa ungaphephile imaphi? Le encane eyintombazane u16 years uvele wathi nje ibirthday yakhe njengoba ingomhla ka11 kufanele kube khona ozofa phakathi kwami naye. Kufanele kushaya ibirthday yakhe sekukhona ufile phakathi kwami naye. So sengizizwa sengathi angisaphephile ukuhlala nabo sengiyasaba nokuthi mhlawumbe sebengangidlisa ngisho poison indlela abakhombisa ukungangifuni ngayo. And okunye ke nje angisakhona nanokuthi izingane zami indlela abenza ngayo. Zinangaki lezi ingane? Lo oqala una 25 usenengane lo wesibili una 16 uzoba na 16 ngo December 11. Mfana intombazana abafana bobabili. Mfana lo mdala intombazane lencane. Lo othi una 15 kwamanje. Yebo. Uma ubabheka bobabili ubani oyinkinga kakhulu? Oyinkinga kakhulu ilomncane oyintombazane ngoba even endlini bake balekuphuka imshanelo ukuphuka amamophu ukuphuka izitsha ukuphuke yonke into.
belwa ke bobabili ke kuyena lo wentombazana oqalayo ukushaya kulowo mfana. Nthiya lazo labhlungu udaba esikhuluma ngalo njengomsakazi uKhozi FM njengoba sihleze sikhuluma sithi siyamelana nokuhlukumezeka kwanoma ubani umuntu kepha besingacabanganga ukuthi kulesi sikhathi esingaka futhi sisekule mkhankaso onjengalo nohulumeni futhi ekhona sekungaba neyodaba njengokuthi kunomzalo osekhala osesaba ukulala kwakhe othukwazi izingane zakhe ngenxa yokuthi akazi naye akazi kodwa ukukhuluma indaba yensango ukuthi abanye uyazi intombazanyana lena 15 insango nani ikhona into ekwenza ukuthi mhlawumbe kufika isikhathi la othi khona ukuba ngizange ngize ngibathole nje kwasekuqaleni. Yebo, izikhathi eziningi ngisho ngithi kungcono ukuthi ngile nhlobo le ekuthiwa izange izithola ingane ngoba sengike ngazama ngisho ukuzibulala. Izikhathi eziningi ngizama ukuzibulala sengike ngathatha intambo ngayifihla ngithe sengiyibekile intambo sengicabanga ukuzibulala ngabuye ngacabangela umzukulu wami lo ngacabanga nobhuti wami nje ongithandayo engazi ukuthi mina naye siyazwana ngokweqiniso ngacabanga bese ngifica ngilenga ngacabanga uma wami umuntu olungile sengifica ngilenga ngayeka ngabuye ngaphuza ushibhoshi nojiki ngoba ngithi ngifuna ukuphumula ngoba ngizizwa ukuthi ngikhathele ngihleze ngithetha zonke insuku and umzimba wami ngiyawuza ukuthi usuweak awusakwazi ukumelana nobuhlungu. Okay. 7:30 uKhozi FM vuka